Sisekulo lolu daba manje sixhumana noGeorge Mahlangu ovela kwa-IEC nokuyena obhekelela ukuxhaswa kwamaqembu ezombusazwe ngemali. Sikubingelele sikwamukele endabeni zehora lokuqala emini. Yakubingelela nababukeli be-SABC. Mnumzane Mahlangu, awusichazele ukuthi ingabe lisebenza kanjani uhlelo lokuxhasa kwamaqembu ezepolitiki ngemali futhi ke i-IEC mangaka amaqembu abhalise ngaphansi kwenu? Amaqembu ezepolitiki abhalise ngaphansi kwenhlangano yethu i-IEC ngomhla ka-31 March 2022 ayi-515. Lawa amaqembu anezihlalo ku-National Assembly nakuma-provincial legislatures namaqembu anganayihlalo. Isebenza kanjani indaba yokuxhaswa kwey'nhlangano zepolitiki? Laba abanezihlalo e-National Assembly nakuma-provincial legislatures bayithola imali evela kwahulumeni. Ile nhlangano lezi eziwu-15 ezithola imali. Lezi ezinye iy'nhlangano ezingaba u-500 iy'nhlangano ey'ncane nezinye ey'nkudlwana nezinye ezike zaba nezihlalo phambilini kodwa zaluza izihlalo zazo makuyiwe emakhethweni. So khona-ke laba abangakhonanga ukufaka iy'ncwadi zabo zezimali ngoba bethi bona abatholi imali evela kwahulumeni. Ingabe imaphi amaqembu angathumelanga imibiko futhi sikhona yini isijeziso mhlawumbe esiba khona uma ngabe iqembu lingakwazanga ukuthumela umbiko wezezimali ukuthi ke lisebenzise kanjani imali elinikwe yona? Maningi kakhulu amaqembu angathumelanga iy'ncwadi ezivela kubacubunguli. Amaqembu athumele iy'ncwadi ama-41. Yilawo kuphela amaqembu athumele iy'ncwadi kithi. Kwathi-ke amaqembu awu-474 awathumelanga iy'ncwadi ezivela kubacubunguli kithi. Kulawo ayi-474 amane wawo yilawa athola imali evela kwahulumeni. Amaqembu lawo i-AIC, i-COPE, i-NFP ne-PAC. Kuthe emva kwesikhathi-ke sesidlulile isikhathi lesi bebabekelwe sona, i-PAC yasinikeza-ke iy'ncwadi zayo ezicubungilwe ama-auditors phecelezi. So kusasela amaqembu amathathu kulaba abanezihlalo National Assembly nakuma-provincial legislatures. Laba abanye-ke sibathumela iy'ncwadi ukuthi basitshele ukuthi yingani bangakhonanga ukuthi basithumele iy'ncwadi zabo. Sitholile-ke izathu ey'ningi, ezinye siyazwisisa, ezinye asizwisisi. Abanye-ke bathi abanawo nama-bank account ngoba abanikwa imali kwahulumeni. Babe nawo ama-bank account mabarejistara mababhalisa nenkomishana. Kodwa emva kwesikhathi kwathi ukuthi abasanamali amabhange wawo avala. Abakhoni ukuthi bakhokhele laba abayocubungula iy'ncwadi zabo. Njengoba sazi ukuthi laba abacubunguli bey'ncwadi bayakhokhela. Mnumzane Mahlangu, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Loyo-ke bekunguGeorge Mahlangu ovela kwa-IEC obhekelela udaba lokuxhaswa kwamaqembu ezepolitiki ngemali.